Sanibonani guys, igama uNqobileni Buthela Mazwela eIthonga ngomhla ka-21 November. Namhlanje guys usuku olukhulu lomshado phela kaZama Sanele. Hhayi ugirl bekade mhle, ingubo yakhe mecha kamnandi, ngisho naney'nwele zakhe nesigqoko sakhe. Hhayi impela ngisho uMamFaith uthe mefika nje, hhayi wakhala wathi, hawu kodwa Zama mntanami, waziwa muhle, hawu kodwa yaze angikholwa lolu suku soluze lafika. Wathi Zama, yebo ma, impela yimi lo. Wathi, hawu kodwa Zama, kodwa angifuni ungasho, iphatheke kabi kodwa. Yabona nje lento ukuthi lo mcimbi wenzelwe la koNtanzi ayilunganga. Wathi, we ma, na-complain-a ngosuku lokuqala kuletha amalobolo nithi kusheshile. Manje noma sekwenziwa lo mcimbi nisaphinde futhi ne-complain-a kuze kube nini vele. Waqhubeka-ke guys uMamFaith wathi, hayi bo, uyazi kodwa ngale nje kwalokho, kanti amadlozi ale ekhaya vele nalento le ngeke nje inhlobo azayijabulele. Wathi, hhayi kuzomele ajabule. Hhayi kuzomele ajabule ngampela kamadlozi ale ekhaya. Phela kukancane ukuthi umuntu athole umshado nendoda ayithandayo, nayo emthandayo. Uyabona nje baningi abantu besifazane la ngaphandle abangashadile, abanye abanazo ngisho iy'ngane. Mina ngizoshada futhi ngikhulelwe, yeyi isibusiso phela lesi. Wathi kodwa ngaphezu kwalokho futhi abantu bakaMagwaza bazothini mebezwa ngale ndaba ukuthi wena wenze lo mcimbi la emagcekeni akoNtanzi. Wathi labo abafuseke labo, anginandaba nje nabo. Okusalayo mina noSanele sizoshada namhlanje. Hayi bo guys uZama i-confident. Uthe esuka lapho ebona ukuthi uMamFaith uzama ukumvimba ngayo yonke indlela, wacula ugirl. Wathi we mama, hawe ma, ngikhethe yena, kuye yedwa ubambo lwami. Hhayi wabona uMamFaith ukuthi hhayi akasale sihamba, ngoba phela vele ingane isiculile nje ukuthi noma thiwa uthini vele isikhethe yena, uyena yedwa ubambo lwakhe. Guys, yeyi akupheli lapho. Ngapha uSanele-ke uqale nje ngokuthi athandaze emnyango egcekeni lakoNtanzi, ecela phela ukuthi angenelele ubhuti wakhe uSanele, esho ukuthi yonke lento eyenzayo uyenzela ingane, hhayi ngoba nakho emthanda uZama. Kwathi nya kwangafika mpendulo, kanti ngapha naye uMbali uyamudla umzwangedwa, njengoba nje impela sekukhona lolu suku lomshado usemane wabona ngampela ukuthi usamfuna uSanele. Guys, singakhohlwa njalo bekunephoyisa eliloke limnyonyobela uMbali, waze walivuma uMbali. Manje angazi ukuthi yini le esiyenza ukuthi afune uSanele kangaka, noma mhlawumpe ubone ukuthi mekashada noZama uzomuphunyuka uNosiphela. Ayibo guys, uNtombo mane washiya yonke into esendlini waqonda ngqo koNtanzi. Wamfica kahle uSanele esevunulile nawe ubhuti emuhle, egqoke emetshe umakoti uZama. Wathi, ufunani lana? uSanele ebuza phela uMbali. Wathi cha, ngize lana nje ngithi angizokukhumbuza ukuthi lento oyenzayo ayilunganga. Ngampela ukhetha uZama Sanele emva kwayo yonke into esidlule kuyona. Phela wena ukhumbule kahle ulwe nomndeni wami, ulwela mina, nami ngalwa nomndeni wakho, ngilwela wena. Ngampela Sanele uzoshada uZama, usidayise ngomphefumulo wakho uNtanzi. Wathi akunjalo, mina yonke lento engiyenzayo ngiyenzela ingane. Wathi ubungahlala nami kodwa uphinde uyondla ingane, awudingi ukuthi uzoshada uZama manje ububaba oqotho kwingane yakho. Yabona la ngizolwela wena Sanele. Ngiyathemba ukuthi lo Sanele okade ngithanda uzokhumbula uthando abe nalo ngami, abe sabona ukuthi lento ayenzile i-wrong, abuyele kumina. Mewukuthi awusiyena ngampela lo muntu engicabanga ukuthi uyena, bengicela bandla ukuthi ungikhombise impawu. Lo Sanele ongaphakathi-ke enhliziyweni yakho mvalele-ke, ngicela umvuse wenze into elungile. Waqeda wasuka wahamba uMbali. Hayi bo, washiya uSanele ikhanda liqina lizulazula engazi ukuthi enze njani. Akhethe uZama for the sake of umntwana noma alandele uMbali, okuyena ngampela okukhombisa uthando lweqiniso olungakaze lushugakhowuthwe ngamanga njengoZama enzile. Guys, lufikile-ke usuku olungeliyo. Impela-ke kwakuhle esigcawini, bonke abomndeni
wakontanzi bebethe fuhle, Zami muhle. Impela waqala-ke ubhuti okhulumayo wakhuluma washo ukuthi-ke siqale sicolise lo mcimbi wenzelwe endaweni engamelanga ukuthi wenzelwe kuyona, kodwa-ke sizowenza thina singontanzi. Yeyi guys, akawagwinyanga amazwi akhe ubhuti, ngizwe ngesibhamu siqhuma emoyeni sithi kha kha kha. Yeyi! Wonke umuntu wathuka wahlala esihlalweni wabambelela wathi ngqi. Wathi uSanele, lo mcimbi angeke uze ukwazi ukuqhubeka. Uma ngiqhubeka nalo mshado kube kusho ukuthi mina ngihlambalaza umndeni wami. Kube kusho ukuthi mina angihloniphi nesibongo sami. Kube kufanele ukuthi ngimhloniphi ngisho ubaba. Hayibo, uNtanzi umane wakhipha isibhamu. Wasikhomba la esiphongweni sikaSanele. Wathi yabona mfana, wena uqale yonke lento le. Ngakho-ke uzoyiphetha. Ayi! Wathi ngithe ngeke ngize ngikwazi ukuqhubeka nalo mshado. Ngeke ngikwazi ukuthi mina ngihlambalaze isibongo sakoMagwaza. Eyi, uNtanzi wabona ukuthi yabona manje uyayidedela i-trigger, uyamhlaba lo mfana. Qhamuka uZama esehalazela. Wathi baba wasibeka phansi isibhamu. Wathi ngizoyilungisa yonke lento Msangula. Wabheka ngakuSanele. Wathi Sanele, wenzani manje? Wathi ngeke ngikwazi ukuqhubeka nalento Zama. Waqala wahleba manje uZama wathi Banele yabona Banele. Wabona ukuthi membiza ngoSanele mhlawumbe uyamdida. Angcono ambize ngegama lakhe langampela, kodwa abantu bengezwa. Wathi Banele, yini manje? Hayi, asiyeke lento lesiyenzayo. Asiqhubeke nalo mshado. Yimini uZama lo. Wathi ngithe angeke ngikwazi Zama. Ayi, wamane nje wamgudluza kabuhlungu uNtanzi uZama endleleni waphinda wamkhomba uSanele ngesibhamu la engqondweni. Hayi, uSanele wamane wathi yabona-ke manje akasakhulumi lutho, uhlehla reverse. Uyahamba-ke nje la koNtanzi caca ukuthi ngampela lo mshado awusekho. uNtanzi umane wadedela inhlamvu. Wathi kha. Ngezwe uZama ethi elahleka phansi. Guys, bengitshela ukuthi umnembile umfana. Bengithi nje uNtanzi uqedile. Nya! NgoSanele, kanti hayi uSanele uyahamba uyale kuMbali. uMbali-ke bekade ejamile ebheke phezulu ebona ukuthi hayi isithandwa sakhe sesimphunyuke ngampela. Kwabe ngingena yena emnyango. Thuke wathi nkwe. Wathi hayibo, Sanele. Wathi angikwazanga ukuqhubeka nale ntombali. Wamane wamnika ihagi. Semva kwalapho wathi usondeza ama-lips uGirl umshaya ngesinqando. Wamane nje uSanele waba cold. Wabheka le. Wathi hayi bengizokubonga nje ukuthi ungivula ingqondo. Wathi ngampela yini umthetho wakho wena Sanele? Kusho ukuthi kahle ufuna ukusibhanqa, ufuna ukuyishaya ngapha nangapha. Akunjalo. Wathi pho yini indaba? Wathi Mbali kumele ngikutshele something. Wathi ini? Ufuna ungitshelani? Wathi ngoBanele mina. Hayibo! Guys, ingane yabantu imane yaqhaqhazela. Yangazi thini. Umlomo wavuleka ukuthi mhlambe kukhona ayisho kodwa izwi langaphuma kuMbali. Cause manje-ke uyazama ukuhlanganisa ukuthi kusho ukuthi ingakho wabaleka emshadweni wethu, kusho ukuthi ingakho bukade ungangifuni ufuna uZama. Like manje yonke into isiqala ukwenza umqondo. Guys, kazi sekulate yini? Ngoba phela-ke engathi ubhuti uyimisele ngokuthi ahambe yomlanda-ke manje uSanele ambuyisele endaweni yakhe. Ebese yena yabuyela la kufuze ngabe ukhona. Kodwa ngoZama bakithi. Abantu-ke sebephoxeke kanjalo-ke umshado bekade bethi baswenkele wona-ke awubange usaqhubeka guys. Hayi, abasale sebedla ukudla kuchithwa guys. Yeah. Phela lapha mazivela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile Nobuthela Mazwela eIthonga ngomhla ka-21 November. Namhlanje guys usuku olukhulu lomshado phela kaZama Benong. Sanele, hayi uGirl bekade mhle, ingubo yakhe mecha kamnandi, ngisho naney'nwele zakhe nesigqoko sakhe. Hayi impela ngisho uMamFaith etheme efika nje, hayi wakhala wathi hawu kodwa Zama mntanami wenziwa muhle, hawu kodwa yaze ngikholwa lolu suku soluze lafika. Wathi Zama yebo ma, impela yimi lo. Wathi hawu kodwa Zama, kodwa angifuni ungasho, iphatheke kabi kodwa.